South Africa siyabingelela kuphi nakuphi khona umthuthuzo womkhonazweni obingelelayo sivela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Ngapha ke namhlanje eThekwini ke sike the day before yesterday kwaba khona ke ipost esifakayo ebengiyitholile ke eyisicelo ifaka usisi ke ocela udadewabo ukuthi ke unenkinga yokuthi ke maye esikhathini useya ngendlela engajwayelekile njengabantu bonke besifazane. Kangoba nezithombe ayisendile kumina bekuvela ngisho nje igazi lamahluli wayeseyasho ukuthi sebe concern ngoba lokhu kugula kade kwamqala nasegazini kuyamnciphisa manje emzimbeni. So ke ucela usizo naye kaThuleleni ngathi ngithi mina idadewethu anginakho mina esandleni mhlambe njengomuntu nje uThuleleni esinakho thina esingakwenza nje phela ukuthi ngakupostela but ke izithombe oyisendele kuthina ngeke ngikwazi ukuyiposta njengoba zinjalo because siveza igazi. Basoke basiblock kwi-account yethu masingaveza into eyigazi especially elamahluli ngendlela ebelivele ngayo yabo abathi kumake nako dadewethu. Ngathi ngithi nje kuphela ngacela ukuthi ngingipostele i-story. So ke ngayenza ke i-post ngayifaka. Ngiyanazi ke anilale passage balandeli benhlangano Ithuleleni niyafisa ukuthi ngempela nilekelele ngolwazi eliswenu nalo. Bavela ke abantu abaningi bavela ngicabanga ukuthi yathi nje within a space of 30 minutes esigijima la ko 3.5k ipost yakhona aba likes abantu bevela nama comment section kusho director ngakho sisi abanye becela inamba yakhe ngabanikeza but ke ngokuthi vele sonke sasivela ngecommon cause eyodwa ukuthi abantu bafisa ukuthi usisalekeleleke naba indalo ke enhle nabo baphakamiseleke isandla basebethi no nathi siyacela ukuthi sikwazi ukuthi silekelele kulesimo abhekene naso ngokuthi kusisubeka uhlala le kaNongoma and namasento okugibela bengekho basethi no bazokwazi ukuthi balekelele ukuthi asondele usesingapha ke simsondeze kubona. Namhlanje ke sikhona ke la naye udadewethu la khona ke nabatheni bacela ukungasali ngaphandle ukuthi bakwazi ukulekeleleka. Nami ke kule nkinga ngifunde okuningi ngale inkinga le yabantu besimama ngabe beyesikhathini ukuthi kunesikhathi ngoba ama comment amaningi bekuthiwa abantu ukuthi akakhipha isibelethe into ngaze ngathuka nami ngithebo bevela futhi nabanye abathi sebayikhipha kumina kwase kunginika lokho ukuthiwa ukuthi what if kanti umuntu esimame before mhlawumbe ahlangane nomuntu anayo othandweni wadlula esimene singogula sikanje kwaze kwafika le option ukuthi bathi akakhipha isibelethe kwasikhipha mhlawumbe uma sekuhamba mhlawumbe isikhathi sethola mhlawumbe umuntu noma umendo bese ngadisclose mhlawumbe kumuntu wakho wesilisa ukuthi hayibo nginenkinga kanje aziveli lezi inhlamba zokuthi umuntu kuthiwa uyinyumba ekhaya esethuka ngokuthi kanje yabo ngoba sisuke singazi naye mhlawumbe sabo ukutshela lo uthandwa yakho ukuthi hayibo benginenkinga khathe singaphambili uzokafika isinqumo sokuthi bathi udokotela angenza ukuthi ngoba ama recommendation abevela bebethi odokotela bathi ke akakhipha isibeletho because basuke bazi bona babonani but ke ngenhlanhla enkulu baningi abathe nje leyo nto nje ungayibheka nokuyibheka ukhona ukuthi ke usengakwazi ukulapheka. Ngicabanga ukuthi nabo kabendalo nabo bahambe lapho ukuthi no bacela asondele usisi eze ngapha okwami ke nje bengizomletha la ngicela ukumshiya ke ezandleni zabo nangu sisilindelwa yebo kunjani yaphila njani ngikhona yaphinde yahlangana siphinde yahlangana ngiyabonga ukuthi usilethele usisi sizokwazi ukuthi simlekelele ngoba sesibasizile abaningi. Ngicabanga ukuthi naye sizokwazi ukuthi simsize. Hayi mina sengicela ukuthi ngikhumule. Okay, hayi akunankinga. Ngiyathokoza. Sanibonani balaleli bethuleleni. Igama lami uLindelwa Mbulawa from Indalo Enhle Herbs and Beyond. La eceleni kwami ngihleli no sisi wami uSithe esibone udaba lakhe liposte kwithuleleni sase siyamcela ukuthi hayi akakasondele nganeno sibone ukuthi singasiza kanjani. Ngizomnikeza ithuba sisachaze inkinga yakhe noma ngeke mhlamba achaze konke in detail kodwa nje asitshene ukuthi yini kahle le emphethe kabuhlungu eyenza ukuthi bagcine sebethinta Ithuleleni TV. So ngicela uhandover kuwena Sithe usithi fahla nje ukuthi wena yini kwenzakalani kuwena sizokwazi ukuthi sikulekelele. Okay, ngiyabonga ithuba nami ngicela ukubingelela ke kubabukeli bakaThuleleni. Mina ke nginenkinga yama fibroids cishe sengiphile nawo isikhathi eside kangangokuthi nasemzimbeni bese ngizwela inkinga yami ke kanje
lama fibroids njengamanje ebese enza ukuthi kube nzima makumele ngiye kuma period ngibe nama period angapheli futhi ama period akhona ebenzima ngangokuthi begcina sekuphuma amahlula angajwayelekile manje lokho bese kubakhathaza ke nengiphila nabo ekhaya ukuthi ngoba usizo ngeke ngalizama before ngihambile ibhedlela ngaze ngithole usizo kwagcina kwafika isikhathi sokuthi angivele ngiye ngoba nakhona kwagcina odokotela bengasabona kwabona sebeshayisana ngembono omunye uthi akhishwe isibeletho omunye uthi asingakhishwa kwayinto ekanjalo sebephikisana bona bebodwa ngagcina sengingase ngiyayeka indaba yesibhedlela ngahlala ke ekhaya ukuhlala kwami ekhaya ke kanti ukugula kuyaqhubeka kuze kube la okukhona njengamanje bangicanthi bese kukwelinye izinga impela ngoba akusenzeki lutho nje emzimbeni. Hey siswami njengoba ngithi awusichazele wena mina ngalifunda udaba lakho kwaZwela ngoba ngumuntu wesifazane and ngidila nabo abantu besifazane siyindalo nje sidila nabantu besifazane abanale nkinga onayo so ngiyafuna ukusho lokho it's not only you odila nalento but kuba buhlungu ngoba sithe masixoxa earlier on wangichazela ukuthi awunayo ingane usuba bowubamba kodwa kuba nama miscarriage mhlambe nje ama miscarriage asube nawo abemangakhe before sidlulela kwi solution ezokwazi ukukusiza ngekuchazela ukuthi njengoba unalama fibroids abangwa yini and sizogwema kanjani ukuthi kuqhubeke kuye phambili. Ama miscarriage sengeke ngaba nawo awu2. Yebo awu2. Okay sis. Umlalelo obona le video indaba ama fibroids into ebhlungu kakhulu kumuntu wesifazane ngoba iyahlukumezana. Uma une fibroids inhlungu zesibeletho oba nazo ukubleeda oba nakho akubekezeleki and ugcina uba nama infertility issues ongasakwazi ukuthi ubambe kahle noma ubambile wakhulelwa isisi sakho siphume noma siphuphume so sithe masilibona lo lidaba hayi sathi ngeke akhe nimlethe usisi kuma comments ke ubona into eyiningi ukuthi ayikho isolution ngaphandle kokuthi uyokwenza ioperation nalokho asikuphikisi futhi ngoba njengamanje kunabantu esesibelaphe ama fibroids who have done ioperation before abanye bayenza kwaze kwakabili thina ke siyindalo enhle sisebenzisa amakhambi emvelo angaxutshwe nalutho raw organic herbs. Ama fibroids ngicabanga ukuthi umuntu may understand ukuthi abangwa yini asuka kuphi angakwazi ukugwema ukuthi ahlale ehlukunyezwa ilento yama fibroids ngoba uzowa treata bese avoid ukuthi aphinde abuye right so njengamanje wena sithene umuntu wesifazane une hormone anayo ebizwa ukuthi iprogesterone le hormone umsebenzi wayo idila ne reproduction idila nokukhulelwa kwethu bantu besifazane so mangabe le hormone lena ingabalansile igcina isebenza abnormally igcina ioverproducer igcina ifuna ukunakekela ipregnancy noba ayikho ipregnancy bese ibanga igaqa esibelethweni sakho ugcina uba nama fibroids ukuthola ukuthi you've got multiple fibroids mhlawumbe unama fibroids awu5 or unama fibroids awu6 okanye fibroid eyi1 enkulu angithi uyaunderstand ukuthi ifibroid mayiqala iqala incane ingange seed ye watermelon njengoba incane njalo iyakhula ke ngoba for as long as that hormone is not balanced izoqhubeka isenza lento engekho there is why umuntu wesifazane owenze ioperation yama fibroids uzomuzwa esethi a year later okanye kunye after 2 years athi asebuyile ingoba phela the root of the problem abakhange bayilungise noma abayiattendanga so kwindalo if ever usearcha nje ku TikTok manje uthi Lindelwa Mbulawa ukuyohlala khona uziphi isikhathi ufunde abantu besifazane esesibasizile siyisho lento with confidence ama fibroids ama cyst ayelapheka ngamakhambi aorganic ngamakhambi envelo angaxutshwe nalutho so ngizokuchazela sithandwa sami ukuthi wena yini ezokusiza njengoba sikubizile sifuna ukuthi sihlukane nawe usuphilile ungasakhali ngenkinga zesibeletho khona ukuze uzothi noma ubambile ngoba ingane yona iyadingeka at some point ingeke iphuphume sichitheke isiso so ngicabanga ukuthi usuke
le kwanongoma uhamba distance engaka nawe uyabona ukuthi no kukhona ongalungile ngoba ayahlukumezana guys ama fibroids. Umlaleli obona le video mhlambe yena akayazi kwa lento ekuthiwa ama fibroids uyaqala ukuzwa ngayo. Ngizokunikeza nje impawu onganothisa ngazo ukuthi unawo ama fibroids. Okokuqala nje i-back pain. Uba neqolo elibhlungu ngenye indlela elishisayo. Number 2, ukubleeda isikhathi eside mangabe ukuma periods and kulo bleeding yakho ama-clots owakhiphayo ayasabisa. Ngicabanga ukuthi ungangivumela kulo ukuthi ama-clots owakhiphayo nje kuba enye into. Then also unganothisa nangendaba yokuthi ube ne pain la ngaphansi mangabe ungena enkonzweni yasekamereni uzwe ukuthi hayi man kune pain ekhona because ama fibroids wakho asuke sekhulile kakhulu. So umuntu wesifazane nje one problem ye bleeding, one problem ye clots, one problem ye infertility ngoba igcina lento ikukhozela infertility ungasakwazi ukuthini ukukhulelwa, ungasakwazi ukubamba. Even if ubambile isisu sakho siyachitheka siyaphuphuma. Yonke ke lento ikhozwa yilezi inkinga zesibeletho and lezi inkinga zesibeletho isuka phi lento isuka kuma hormones angabalansile. Mangabe unqobe ama hormones nje yabona njengoba sizomtreat usisi sizomtreata thina the problem abhekene nayo njengamanje at the same time si prevent ukuthi iqhubeke lento imhlukumeza. I just want to give you that hope sis. Sinabantu thina bafika mabefika kuthina ukuthi umuntu have been bleeding for the past 5 months. Kuyenzeka ne? That is not normal. And ibhlungu yahlukumeza. Ufaka iphedi uzukhathale because uyableeda nje non-stop. Afika umuntu ethi sengibe nama miscarriage awu5. Afika umuntu athi angilali ngiyafa back pain. Isibeletho sibhlungu manginyathela ngathi nginyathela ngaso. Zonke lezi inkinga umuntu osuke ekhala ngazo osuke ubhekene nazo i-root yaso i-progesterone. Ile hormone engikhuluma ngayo. So lapha kwami sesingikubekele izinto ezizokusiza. Engazi ukuthi nomuntu osekhaya onalenkinga yama fibroids, onenkinga ye cyst, onenkinga yama cubes ablockile, ofuna ukukhulela, onenkinga yesibeletho nje. Uzosizakala kulezi zinto ezila ngaphambi kwami. Ngizokuchazela ke khona ukuze mawuhamba ekhaya wazi ukuthi uphuzani and izokusiza kanjani. I-product yokuqala nje ekhona la ilembiza, i-detox. Le detox lena eyoklina umzimba wakho. Ikhiphe konke ukungcola okuwena, iclean icolon yakho, iclean toxins, yonke into engekho right emzimbeni. So that lezi esizithumayo ukuthi azihambe ziyesibelethweni zifike zisheshe zisebenze. So uzongiphuzela njalo ekseni every morning nasebusuku half a glass ize iphele lelibhodlela. Iyakhiphana ke ngesisu. Okusho ukuthi mawubona ukuthi hayi isingikline kakhulu sengi right ungakuyiphumuza uyibeke kancane uphinde ubuyele kuyona. Ihlale efridge mangabe isivuliwe. I-product yokuqala ekhona kulezi zinto ozohamba nazo namhlanje. I-product yesibini uyena ke uMakoya usingaye lona. Odila nama fibroids nama cyst ke lo njengoba ubona kubhaliwe fibroids and cyst. Uhamba aye kuma fibroids ayowashrinka ayowakhama until aphele completely. Njengoba sekuhlupha isikhathi eside uzothola ukuthi mhlambe semakhudlwana. You understand? And angeke sikwazi ukwa-treata within a blink of an eye. Mhlambe kuthiwe in 1 week or 2 weeks. So sizodinga ukuthi sihambe ijourney nawe ka 3 months ukuze welapheke ube right. So ngu-fibroids and cyst lo uyena uhamba yolwa nalama fibroids onawo njengamanje. Right? I-product yesibili ke le. Lana ibe nguwum-detox. Yabona njengoba ama-fibroids esesibelethweni siyowashrinka manje siyowasusa. Senzela ukuthi la ungabi ne-discomfort esibelekweni sakho, kungabi buhlungu, uyaklina apholise lapho ekukhona khona ama-fibroids. Iwum-detox le, i-product yesibili, yesithathu kula wenza ukunikeza wona. Then kube khona i-endometriosis. Abanye abantu besifazana ke sithi abanawo ama-fibroids, abanawo ama-cyst, but banento ebizwa ngokuthi i-endometriosis. And more endometriosis uyableeda kakhulu and ipain yakhona kuba ngathi kunento ekusikayo ngoba i-lining yesibeletho sakho isuka ingavalekile. And abantu abane endometriosis ibona abantu ababane miscarriage kakhulu.
So ingakho siyifaka senzele ukuthi asishikwa nto manje. Sikufuna uphilile, sikufuna uright, ufane nomunye umuntu wesifazane ungakhali ngeinhlungu zesibeletho. Okay? Then kube khona le product. Angithi sengichazile njengoba ngiqale ngakhuluma ngendaba yama hormones. Ngichazile ukuthi ama fibroids akhozwa i-hormonal imbalance. So njengoba sizokwelapha njengamanje ngenzela ukuthi ama hormones wakho ahlale right, because if asiwalungisa ama hormones wakho isazokuhlupha indaba ema fibroids. So okusho ukuthi noba sesikwelaphile waphila waze wakhulelwa waze wazala uzungayikhohlwa ukuthi umuntu one history ye hormonal imbalance. Ngoba mangabe ingekho right le ziyaqala inkinga zakho. Ngakubalela nje ezinye inkinga zomuntu wesifazane ezikhozwa ama hormones angabalansile. I-period i-dates zakho ziyashintsha. Awubi na date eyodwa wena. Kwenye inyanga ungena ngomhla ka10, kwenye inyanga ungena ngomhla ka20. That is caused ama hormones anjani angabalansile. Uphinde ubone ebusweni bakho ukuthi ayi ubuskin sami asikho right. Uphinde ube ungabi namdla for inkonzo yasekamereni. Ungabi na interest nje. Ikhozwa into leyo nto i-hormonal imbalance. So that is why sikufakela nendaba yama hormones so that ama hormones wakho ezobalance. Ngesikhathi sikhuluma ke ngale ngipick up ukuthi kuyona yonke lento yalama fibroids wakho nokubleeda uthe ubuye uphelelwa ngamandla ngithi. Kuye uyuzwe kanjani? Mase ngibhede kakhulu nje ngiba weak. Okay. Ngiphelelwa ngamandla nje. Uyazi ukuthi kukhona abantu abableediswa ngama fibroids baze bayovuka esibhedlela? Yebo, ngike ngalala nawe. Ukhe walala nawe. Ngoba njengoba ubleeda kakhulu ukhipha ama clots uzo end up uba anemic. Ugcine ungasenagazelane lemzimbeni ngoba liphuma nalama clots. That is why ngikufakele le product. Le product njengoba uyifunda la ushuni ohlanza imithambo yegazi iphinde ikwenze ube negazi elanele. So ngiyazi ukuthi njengoba sisothinta isibeletho ngoku the first few days kuzoba khona leyo bleeding ekhona, but you must not get sick. Ungabi weak, ungabi dizzy. Senze sure ukuthi igazi lakho li right, ungabikho anemic. It's not an easy journey lesiqalayo, but it's a journey engazi ukuthi in the next 3 months sizobe sihleli kanje singena kulama camera sixoxa olunye udaba olu different. Indaba ezimnandi mhlambe nje you never know yobe siqoqa nokuthi hey khona umuntu ozayo sendleleni. Okay, ila uma products ke esidecide ukuthi ezindalo sizokulekelela ngawo. But ngibuye sakhuluma noBabkhoza ngoba mina am under udokotela uKhoza kwindalo. Sathi ngoba sikutreata manje, I'm sure uyabona ku social media iya trend indaba yama pads anama toxins angalungile asigulisayo kwathina agcine esenzelo cancer. Akuyona into entsha lena. It's trending manje because angazi kwenzakaleni why it's trending now. Kade siyipreach indaba yama pads ukuthi ama pads esiwafakayo la isiwajwayela ama brand ayasigulisa. So decide ukuthi sizokunikeza namabhokisi awu4 ama pads njengoba uqala le journey yethu siyafisa ukuthi noma usu right uswitch the brand uze kwi brand engeke ikugulise. So sokufakela ama box awu4, ibox eyodwa inama pads awu15 ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi ukhona umuntu olalele mhlawumbe ozothi hey ngaze ngawafisa ke lama pads ngoba ngifuna ukushintsha ingane yami, ngifuna ukushintsha mina. Ungazitholela nje nawo ama pads wethu amabhokisi awu4 uwathola ngo475 rand ngaphakathi awu15 kwibhokisi elilodwa. So umuzazi nje ukuthi mhlawumbe une teenager asisaveni abantwana bethu singabafaki kulama pads thina esesiwasebenzise iminyaka because of lack of knowledge. So sizokunikeza nawo lama pads lana ukuthi alekelele kwindaba yesibeletho sakho sisi. Angazi noba khona yini obufisa mhlawumbe ukusho on your side before sivale. Cha mina ngifisa nje ukubonga kakhulu. Ngizizwa nginethemba nje ukubuka ithemba ukuthi ngathi usizo ngizoluthola, ngizosinda nami ngifana njengawonke umuntu wesifazane. Hayi ngiyabonga nje kakhulu umdalo. Nathi sisukufisela ukuthi uphile. One thing about ke ikhombo yethu kuyaphilwa la ekhaya. Yabona nje kune product engayifakile la ngoba
angifuni ukuyifaka manje sisalungisa inkinga kodwa khona umunye umuntu olalela ozothi mina ngiyayidinga leyo product iyokukhulelwa ke iyodwa nje siye siyifake mangabe ufuna ingane kodwa thina manje sisazodila nenkinga so mase siqedile ngeke sikufaka kwizinto ze fertility umithe leyo product yokuvula ama cube ikwenza ukuthi ube fertile wena umuntu wesifazane so sengichazela umuntu owumama obukayo othi mina sengiwatreatile ama fibroids but angikhulelwa kwenzakalani sinazo izinto zokuthi ungakhulelwa omunye umuntu uzoba curious ukuthi hey I wonder zimalini lezi zinto umuntu nje ofuna ukuthi atreate ama fibroids ikhombo yethu esidayisayo iba nezinto ezu5 leyo khombo leyo kuno medium size wayo medium size iproduct iyodwa iba u475 okusho ukuthi uzothi 475 times 5 ibe u2375 rand that is the medium size izokulasta 3 weeks leyo treatment leyo bese kuba no size omkhulu usize omkhulu iproduct eyodwa u675 okusho ukuthi uzothi 675 times 5 ibe u3375 yona ke le isuka izokulasta inyanga ngiyazi umunye umuntu uzothe angiyikholwa ke lento ukuthi ama fibroids ayelapheka awuziphe isikhathi uye ku TikTok ufike usearche ulindelwa mbulawa ufike usearche indalo enhle uzizwele ukuthi abantu bathini ngamakhambi wethu ama fibroids and by the way njengoba silana kwithuleleni TV njengamanje ngiyazi ukuthi in the next 3 months sizobe sihleli kanje again sizobe sixoxa another language singasakhulumi ngokuthi usuhlukumezeka kangakanani sikhuluma ukuthi usunjani ke manje ngaphandle kokuthi ube nama pains ngama fibroids and after 3 months uzohambela uhambe yowa check ukuthi kwenzakalani esibelethweni sakho engicabanga ukuthi from my side with indaba kaSisi angivale khona lapho and ngiyathembisa abalaleli will keep you updated of progress yakhe in the next 3 months sizobuya again sizochaza ukuthi hayike yila esimi khona njengamanje from my side ngicela ukuthi ngibonge kakhulu lapho esikhona abantu abafisa ukuthi bangasithinta lapho esikhona siseThekwini kumgaqo obizwa ukuthi iDula Omar kwa number 30 inamba yethu it's 031 574 5489 noma ungasi WhatsApp ku 061 5856 964 sekunamba 30 kuDula Omar uDula Omar useduze no Chicken Licken lo okuSmith ungena kulelo passage lelo uzosifica khona ke sindalo enhle mina ke uyangithola kuma social media usearch nje uthi Lindelwa Mbulawa ilapho uzongithola khona inamba ngicela ukuthi ngiyiphinde 031 574 5489 bese wena umuntu ozofisa ukuthi usend uWhatsApp it's 061 585 6964 usuke ucontact ioffice lendalo ke lapho abantu abakudeke banga be disappointed ukuthi siseThekwini siyacourier noma ukuphi lapho khona siyakusendela ngecourier siyakusendela ngophepha ngicela ukubonga from my side ngicabanga ukuthi ubhodi mhlambe naye angakhasivalele as ebesivulele itopic angibonga sisivulele yebo bathi ke ngesizulu ke engakhali ifele embelekweni okube kusisi nodadewabo bazange bakhale ungaba sikho ke la sikhona namhlanje nawe sisingaba ukho la eThekwini hayi ngaba ngekho impela ngabe usadliwa ikhona inhlungu lezi ngabe ngibhuquziswa inhlungu nje namanje uphuzo grandpa ke bengangisize ngalutho nabe kuthula kwesikhashana kubuye futhi no siyazibongela kakhulu siyabonga lapha ekhaya kwa indalo enhle kakhulu ke abanye ke baba lekeleli bethu nabaxhasa abalekela inhlangano ethuleleni ekutheni ke ba reach out kulabo bantu abasuke begula njengoba sizibembizile nje bamnike nansi imshuqulo yemithi eminingi amaphilisi la treatment mahala phi mayibala nje imalini lento le treatment masibala 2456 it's around 6075 rand. Uyazo sesimalini? Yo, ngiyezwa impela. Ngiyezwa.
Ngizama ukuveza lokho ke ngane zakwethu ukuthi ke ithuleleni asinabaxhasi ngekwemali mhlawumbe ukuthi sinama donation eswela government mhlawumbe kuma private sector asinawo, but into esiyenzayo kwathuleleni ukulekelela abantu kulezo zinkinga abasuke bekhala ngazo beze kuthini, bese kuyavela ke abantu abanosizo kuleyo nkinga basuke ivele bebona ukuthi la singakwazi usilekelele njengakho nje okwezifo la esikhona asikho kwamthandaza. Asikho mhlambe kumele lapho wendabuko mhlambe uthi mhlambe uyahlola wenzani, asihloli la ekhaya basebenza nje ngamakhambi lawa nje ihlahla ngokuthi bayifundeleke bayazazi bona bagasho ukuthi bona bathwase ngencwadi kahle ngizosho njalo thina izangoma lezi ifundile ilezi encwadi hayi lezi mhlambe ezinedlozi ukuthi kwafika ugogo abithi yabo bafundile bona bazi ukuthi wena ungazibona ugawula uGumtree nje bona bayazi ukuthi uGumtree wenzani, wena ugawula uGumtree ufuna ukuyobaza ugqoko noma ukhezo yabo bona basuke bazi ukuthi amakhambi namahlamvu uma bewagaya bona alaphana. Sibonga kakhulu sibonga kakhulu ukuthi ke enikwenzile enikwenza nakwabanye ma. Hayi siyabonga kakhulu futhi nginethemba elikhulu lokuthi njengoba ngithi nje sizomnikeza uzoyidla treatment for 3 months, nginethemba elikhulu lokuthi by the time ebuya siyobe sikhuluma enye language. Yebo. Nginabantu mina bafika kumina athi umuntu udokotela uthi ama fibroids asekhona mancane. Lo muntu kuphela inyanga abuya athi kuthi awasabonwa. Kube khona abathi hey asemakhulu angangenhloko yosana. Lapho ngisuke ngazi ke ukuthi sohamba nawe nje ijeni ka 6 months ngoba esemakhulu. Kodwa nje baningi abantu besifazane esibasizile. Baningi abantu besifazane ekukhanselwe ama appointment operation, afika umuntu athi kuthiwa in the next 60 days ngizoyo operate, ngithi awubungena la uzohamba angikuvali. Makufika idate kuthiwa aphi lama fibroids kanti sizowakhipha lana. Abantu besifazane abaphelelwa imishado ngoba abakhulelwa ababizwa ngamagama. Yabona nje kune couple u2025 engayikhohlwa. Le couple isihambe yayokwenza iVF, izamu ingane ya fail iVF kabili. iVF iyabiza, it's very expensive. Bahlangana nami ku TikTok athi sicela ukuzama, otherwise sizama nje asisenathemba. Ngathi ngoba nizama vele ningenathemba, ngicela sibheke emacala omabili. Ngitreat umama ngitreat ubaba. Sibone ukuthi kuzokwenzakalani. Bathenga treatment that was worth about 7,000 something bobabili. Abayiqedanga leyo treatment ebabeyithengile sahlala isiso. Sometimes ezinye izinto zifuna amakhambi la aro la ayesetshenziswa okhokho bethu. Okhokho babengenazo lezi inkinga zesibeletho. Bazele ingane ngayi10 ngawu8 because babesebenzisa amakhambi. So wena umuntu olalele obonayo lapho ukuthuleleni mhlambe nawe usuzame yonke into. Ungekafiki kwindalo enhle ungasho ukuthi usuzame yonke into. Ngicabanga ukuthi sikwimishini yokuthi sisize abantu besifazane. Siyabonga. No, siyazibonga nathi kakhulu nje, sikubonga nawe dadewethu yebo, sikubonga nje kakhulu enhlanhla nokuthi nawe uphumela obala usiphamisa isandla ukuthi uyagula nakho la sikhona namhlanje, sakubonga lasisi. Nami ngibonga kakhulu Nkosi yami ukuthi ekugcineni ngizizwa nginethemba ke lokuthi hayi usizo ngizolithola liyabuya iphela ithemba. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ekugcineni nami sengize ngalithola usizo. Ngiyabonga kwathuleleni ngoba kwathuleleni ngiphinde ngibonge nayo ke indalo enhle. Ngiyabonga. Awusabonga ntatweni ongibhalele oseGoli. Unjani nje kalapha kubhalanga wena? Phela inbox ngiyithole kumuntu oseGoli udadewabo. Yena uleka nongoma. Awusambonga ngani? Angeke ngimkhohle Nkosi yami, ngiyambonga kakhulu usisi wami oye washayeka kakhulu. Yena ke ushaya uvalo nje lezithombe bengimsendela zona ukuthi cha sekukulapha njalo nami angisazi ngenze njani. Oyena ke wasukumela phezulu ke wathintana nani, cha ngiyambonga kakhulu. Uzothi samshone igama. Ngiyabonga ubonisiwe igama lakhe. Ubonisiwe wakhumalo, ngiyabonga. Uyakuthanda ke leyo muntu. Yabona leyo muntu uyakuthanda sisi. Uyangithanda. No, siyabonga kakhulu ke kusisi wakhe kuyena ke othinte ke ithuleleni ke kwasecela kusizo ke namhlanje ke nakho la sikhona. Siyathemba ke indalo enhle ke izohamba naye kule jeni ke abuye naye sezotshela abanye ukuthi nami nganginenkinga njengale namhlanje sengiyaphila. Yes. Siyabonga kakhulu sisi. Sibonge na kuBaba Ukhoza. Yes, dokotela. Yes, Human plumber. Yes, indoda elapha yazi makuthethwa ngodokotela Ukhoza. Ngike ngimbuke ngithi hey yazi kodwa lo dokotela lona uyabasiza abantu.
mawuthiwa u-human plumber uwu-human plumber ngempela. Yes. And ngicabanga ukuthi wena bhuti njengoba sesisebenza kakhulu nethuleleni sisazosebenza sizama ukusiza abantu as much as we can. Siyabonga kakhulu. Yeah. Siyabonga South Africa ke ilokho besikuphethe namhlanje ke. Egameni lenhlangano ithweleni ke mina Mduduzo Mkhwana kanye neteam yonke siyabonga kakhulu. Sibonga nakwindalo enhle help nobuholi baye bonke siyabonga kakhulu. Naninake lapha ekhaya nisupportayo siyabonga kakhulu uthando. Okay, siyabonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho namhlanje nokuthi ufike kwindalo enhle Herbs and Beyond. So ngizokunikeza amakhambi ozohamba uyaphuza ekhaya. Uzoqala nge-detox njengoba bese ngikuchazela ukuthi uphuza uhalf weglass ekseni nasebusuku. Hlale efrijini. Then ngizokunikeza lokho ama-fibrates. Uphuza 2 ekseni, 2 ebusuku. Amaphilisi, iwum detox. Kanjalo nala uphuza 2 ekseni, 2 ebusuku. Endometriosis izokusiza ekubleeding. Ekseni nasebusuku you take 2. Then ibe iron up ohlanza imithambo yakho ube negazi elanele. Eyokugcina ile yokubalansa ama-hormones. Sacela ungibambela. Nansi eyokugcina kwi-plastic ngoba ngithe kumele sishintshe ama-pads owasebenzisayo. So ngizokunika nalamabhokisi awu-4 ama-pads. Kwenzela ukuthi singabi nenkinga ngoba phela ama-pads esiwasebenzisayo awalungile. Siyabonga kakhulu sisami. Thank you. Ngiyabonga nami kakhulu. Ngithemba ukuthi kufanele ukuthi usizo sengitholile. Usuphilile kahle kahle. Kufanele sengiphilile. Siyabonga. Hayi siyabonga. Sisiwami. Usuphethe kanje? Usuxhakathile? Impela. Hey, yabona uzobela kanongoma usu-right? Sengivele ngasinda nje emoyeni. Impela ngithemba ukuthi nasekukhuleni sengisindile. No, siyakubongela ke sisami uhambe kahle ke sami yabo. Sikufisele nje impilo. Hayi ngiyabonga kakhulu nami sengizobuyela emuva ngethemba njalo ukuthi hayi ngumuntu osesindile. Ngithemba lo 3 months okukhulunywa ngaye. Hayi ngiyobuya sengikhuluma ezinye indaba. Okay, sisami. Siyabonga ma. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga South Africa. Siyabonga nalo sisi impilo yonke. Aphile nje. Siyabonga.